Sithi kufala uphuthosi lwakho na, bathi khweshela le, wakhazimula uJesu elenga, esiphambanweni elenga eCalvary ngenxa yethu, ncandweni Christ Ambassadors, wakhazimula, efela izono zami, efela izono zakho. Mina imzuzu emva kwehora leshumi ekuseni masanda kuvula umsakazo wesizulu ohamba phambili isikhondla emazweni ngamazwe ukhozi lolu hleli nami nginguzanele ulambokazi wakaNkambule ngalesi sikhathi uhleli nami sithi eshilo kanti njalo ngo10 kuya ku10:30 suke sesikhuphuka entabeni engcwele sithi impendulo ayikho ku WhatsApp, impendulo ayikho ku TikTok, impendulo ayikho kubangani, impendulo isezwini likaNkulunkulu, impendulo isezwini. Namhlanje ke sizothi impendulo isezwini, nanoma ubhekene nasiphi isimo, noma isiphi isimo obhekene naso, impendulo yakho isezwini likaNkulunkulu. Angihambi ngedwa namhlanje, nenjabulo enkulu ukuthi ngikwethulele umfundisi esihamba naye namhlanje nango uPastor uCwezu wakaNdlovu okuyena esihamba naye namhlanje uzosinyukisela entabeni athathe uNkulunkulu umnikezela amandla, umnikeza leli gunya lokuthi namhlanje athwale izicelo zenu kubuyena oyilethayo ealtare lika Jehova. Mfundisi wami, siyakubingelela kuKhozi FM, siyakwamukela eshilo. Siyabonga ukuba nawe. Mamzanele, angibingelele kakhulu kuwena nomlaleli ekhaya. Sibongelele ithuba uNkulunkulu asinikeza lona namhlanje egameni kaJesu. Haleluya, usawuthwala kodwa umphongolo. Mani ubona nolandela. Awunulandela. Yeah, umphongolo kaJesu. Mani ubona. Bless you, siyabonga. Niulandela. Haleluya, siyabonga kakhulu baba ukuthi ube nathi namhlanje uthi usiphathele indaba enkulu ethi into enoNkulunkulu ayihluleki. Kodwa ngaphambi kokuthi siye lapho ngifuna sinyukele entabeni sikhuleke ngoba abantu bakaNkulunkulu sebezethulile izicelo zabo. Uyabona emfundisi wami wena uyayazi radio umuntu mangabe seyidelile engasenahloni esethatha ivoice note record usizi lwakhe alinekela umhlaba ebengalinekela umhlaba etshela uNkulunkulu kusuka sekufike kwenye level yokuthi ngiyadlula kulabantu ngoba angeke bangisize ngalutho noma bangahlekisa ngenhlungu yami ngiyazi la ngiqonde khona. Sithwale nceke kaJehova sikhuleke uNkulunkulu aphendule imikhuleko yabantwana bakhe. uJesu Kristu uyena izolo namuhla yebo naphakade. Yes Lord. Ngiza kukuphakamisa Jehova ngokuba ungikhuphulile. Awuvumanga ukuba izitha zami zijabule phezukwami. Jehova uNkulunkulu wami ngakhala kuwe wangiphilisa. Jehova umphefumulo wami ukhuphulile endaweni yabafileyo. Wangiphilisa phakathi kwabashona egodini. Liyaphila izwi lakho linguwe uqobo. Bathumelela ngoba yila bethembe khona. Akekho khala kuwe angabuyi nempendulo. Uthezwini lakho oza kuwe awusoze wamlahlela ngaphandle. Egameni kaJesu ekseni nangumlaleli ekhaya. Uthe izicelo zethu mazaziwe uwe ngokukhuleka nokunxusa. Wathi zanini kimi nina nonke nikhatheleyo nenisindwayo. Wathi wena uza kusiphumuza. uNkulunkulu onamehlo uyabona. uNkulunkulu onenyawo uyayihambela idingo zabantu ongesiguqule. Khona okukhona kube khona wena kuqala. Kungakakhuluma izitha wathi akube khona ukukhanya. Bengakakhuluma abazondayo wena waqala abantu abakholelwa kuyona. Iqiniso lithi ayikho abenijikelele engavumi kodwa ukuthi wena ukhona. Kusho ukuthi masiza kuwe asidukile. Siyavuma ukuthi ukhona umnini mandlonke. Ngakho ke sitshela wena ovula ibeletho zangabathola abantwana. Wena futhi ovula amehlo impumpu izindlu. Wena oshintsha impilo zabanimvubu akona ukuthetha akuyona icounseling kodwa wena ovula imali ngoba uthe igolide nesiliva lingelakho. Asikho ke isimo ngeshintshe. Ngiyabonga ukuthi ngalamagagasi omoya
seyishintshile impilo zabantu. Kuyakuba njengoba ngishilo akuyikushintshwa ilutho. Ngiyacela egameni kaJesu ukuthi wonke umuntu oyisitha salomlaleli obethi ngeke salungelwa izinto ngicela umgcine ukuze kufakazekele ilizwe lithi uyalideka itafula phambi kwezitha zomuntu. Ngakho akangafi noyedwa obethe kulula lele siyoke sibone kungafi noyedwa engakaboni ukuthi awusiyena umuntu ukuthi ungaqamba amanga. Siyabonga baba nangabalandeli obalethile ukuze bahleke lo ukuze wena udunyiswe. Siyabonga baba nalabo benza ukuthi bamgxeke lo ukuze wena udunyiswe. Sikwamukela ngokukholwa lokho ukuthi sewuphendulile futhi udumo lonke lubuyela kuwena. Sikwamukela ngokukholwa lokho egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sikwamukela ngokukholwa egameni lika Jesu Kristu. Siyakholwa ukuthi sekwenzekile. Siyabonga emfundisi wami, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe namhlanje. Uthi ke usiphathele umyalezo. Othi ayo kunoNkulunkulu akuhluleki. Izenzo 5. Incwadi yezenzo chapter 5 uverse 34. Mfisa uba umlalela lalelisise kahle ukuze ayiqonde kahle le ndaba kule mzuzwana. Kwase isihloko sakho sithi isiluleko sika Gamaliyeli. Kwase kusukuma omunye emphakathini umfarisi igama lakhe linguGamaliyeli, isazi imithetho esitusekayo esizweni sonke. Wayala ukuba abantu bakhishwe nje kancane. Wayesethi kumadoda omkhandlu wakhe, qaphelani kulokhu enizama ukwenza kulaba bantu. Ngokuba ngaphambi kwalezi izinsuku kwasuka uThewuda eyishaya omkhulu kwanamathela kuyamadoda angathi 400 wabulawa yena nabo bonke abamlalelayo bachitheka baphela. Emva kwalowo kwasuka uJuda waseGalile einsukwini zokubhalwa wahlubukisa abantu uba bamlandele nalowo wabhubha nabo bonke abamlalelayo. Qaphela ku38. Manje ke ngithi kini ke madoda, dedani kulaba bantu. Andalana mlaleli. Manje ngithi kini dedani kulaba bantu nibayeke ngokuba uma leliso nalomsebenzi kuvela kubantu kuzophela. Kepha uma kuvela kuNkulunkulu akuyukuba namandla okuchitheka. Funa mhlawumbe nina nifunyanwe ningabalwa noNkulunkulu uqobo. Hallelujah. Bamba ke mlaleli. uGamaliyeli indoda le ebingakholelwa kuJesu. Kodwa bathi indoda ebiwazi kakhulu umthetho. Futhi ithanda ukucubungula izinto mamzanele. Amen. Ithe mayihlola noma ingamkhonzi uJesu kodwa yayisibona ukuthi njengoba bekunenkinga ukuthi abafundi baka Jesu la bese beqala ukushumayela bephulukisa abantu base bedinwa abangamkhonzi uJesu. Base bethi abathathwe labantu bafakwe etilongweni. Bathe bevalele ngoba phela singophunyuka bemphethe thina. Khona ezikhathi la uNkulunkulu evuma khona uvalelwe. Ingakho noma uvalele ungamthuki. Ngoba kubona bonke kuzovinja ukuthi bangene etilongweni. Ngisho itilongo lempilo. Abanye bazongeniswa kanti uNkulunkulu balinde ngaphakathi. Abanye uNkulunkulu uzobafaka enkingeni kanti ubalinde ngaphakathi. Kuthiwa bathi bengaphakathi mamzanele. Kwase kuthi ebusuku bethi bazobhekwa batholakala amagate abavalelwe kona ekhiyiwe. Kodwa bebevalelwe bengekho. Kusho abaphumanga egate-ini. Ingakho mawuthemba uNkulunkulu ungabi stereotype mntanami. Ungabi nayo lento ukuthi makufana uphume uzophuma esicabheni. Makufanele uphume njengespoki. Ubonakala usuphumile kuzophumela. Ngoba phela noJesu mayisevuka ethuneni angazi noma niyangizwa. Uma uJesu asevukile ethuneni akazange angene esicabheni bakithi wabonakala esengaphakathi. Manje mabethi bayambheka babheka labantu babathola bengekho etilongweni kodwa okiye baphethwe ibona. Kodwa abantu akade bebavalele abekho ngaphakathi. Ungakhohlwa singoxama bavinjelwa thina. Bangaqhubeka nje bakuzame mntanami kodwa mawungasumazi uNkulunkulu ukuthi ubani yekeke leyo. uGamaliyeli ke usayiqhuza lamadoda ahlangene nawo ukuthi kuboshwe abapostoli babulawo. Usathi mina ngeke ngayibuka lento noma ngingayikhonzi. Uyabona lento yalabantu le inomuno kaNkulunkulu. And uma umuntu ethi uyabavimba
bazoba inkinga uzogcina umuntu eselwa noNkulunkulu ngoba labantu kuyabonakala ukuthi bahamba noNkulunkulu. Wemlaleli ngizomemezela namhlanje ukuthi yonke into uma ike yaba noNkulunkulu phakathi. My God. Angikhulumi isifana kalula. Ngikhuluma uma into ike yaba mawumazi uNkulunkulu ukuthi ubani wazi amandla akhe. Angikhulumi mina usafunda nje mamzanele ukuthi uNkulunkulu uJesu wavusa uLazare ethuneni. Uyabona bambonayo mamzanele bambonga ngempela uNkulunkulu ngoba bambona uLazaro evuka ethuneni. Kodwa mina nawe sifunde phansi simbona ngevuka. Uyabona mawungakamboni uNkulunkulu kwesakhe isimo. Ngiyalibona iBhayibheli lihle lona. Kodwa manje ngathi nawe ungambona usho ukuthi makuukuthi ukhona wena uNkulunkulu awubonakala kulomshado wami. Makuukuthi ukhona uNkulunkulu naku ngisejele kodwa iqala ngingalenzile. Mawukuthi wake wabakhipha abantu etilongweni akubonakala ukhipha mina. Makuukuthi akuyona inganekwane lento kaSara ukuthi iminyaka yayisidlulile nokwabantwana isibeletho sasingasekho kodwa kuthiwa uSara wakhulela. Makuukuthi ukhona kuyona inganekwane le kaSara yini edala ukuthi mina emzini bathi nginamabele nje kodwa ngathi angimelisi umuntu. Awuvele ngoba into mamzanele mayike yanoNkulunkulu ayivimbeki uma ungena empini kuno. Yabona into yaphazamisa indaba kaGoliath mamzanele noDavid ukuthi laba babezihlwele basuke babuka usize kaDavid nosize kaGoliath. Kanti abazi ukuthi inkinga manje uDavid ngokosize wabantu mawumqala njengamanzi ophuthu ngeke amhlule uGoliath. Yangizwa ngithi ngoba uGoliath ngokomlando wakhe nje mamzanele abafana abancane njengalo uyabahlula kanti akazi ukuthi akuyena umfana omncane lo mfana akalu yedwa. Ingakho phela wemlaleli balokhu bezama belwa nawo balokhu beqale ngoJanuwari bayathakatha babuye bayoxabana nabantu abalande kubo imithi bathi kanti wawunike muthi muni ayifi lento ayishawa istroke lento makwenzekile samshaya istroke kodwa phinda bonakala ehamba egcekeni kanti kwenzekani ingoba into enoNkulunkulu ayihluleki. Wema wami ungawuzami umuthi ngoba uzothatha kuyona into yakho. Ungayizami izinto abanye abakholelwa kuzona kanti akuyona into yakho. Thatha leyo yaziyo wena ngoba uma into inoNkulunkulu inoNkulunkulu ayihlule ukuthi uGabaliyeli lento ngiyihlolile lento yalabantu abekho abantu abangaphuma etilongweni sithi siphethe okhiyebo kuba bavulela kodwa bafice bengekho. Mlaleli mhlambe fanele ubuyele kulento yokumkhonza. Lalela akakhonzwa uNkulunkulu mayengeke abakhulula abantu. Simkhonza ngoba ukwazi ukwenza esingakwazi ukwenza. USathane ustadishe kahle thina singabantwana bakaNkulunkulu wabona ukuthi siphethe into enamandla kodwa siyazi. Sikhuluma amagama amakhulu sithi uJehova Jare uJehova Sebawothi kodwa kuyabonakala ukuthi akathi umlolozelo lo weingane zesikole. Laba bantu lento abayazi bambiza ngamagama amakhulu uNkulunkulu kodwa bamazi wayesethi uSathane ake ngi-introduce mina engizokwenza kubelula bakhonze kona ukuze bamkhohle uNkulunkulu wabo ngoba into edala ukuthi uSathane alwe kangaka ngoba uyamazi uNkulunkulu ukuthi unamandla. Manje umangazwa ukuthi laba bathi bayamkhonza abawazi amandla akhe. Lalela wemlaleli ngibabonile abantu abanestroke mina kade ingalo igogobela abanye imilenze iphinyilikile ngababona beqaqeka beluleka ngoba basuke benza indaba yabo yaba noNkulunkulu phakathi. Ngibona omama mina bese kuthiwa ngeke sabuyelana lo nomyeni wakhe nakanjani ngeke kusenzeka. Ngambona lo mama sengithi awu usebuyile ubabathi nama ngazi ngatshela uNkulunkulu yabuya indoda yami. Ngabona abanye bethi ingane yami kade idla idakamizwa ngavela ngayeka yonke lento ngaya uNkulunkulu ngoba into mlaleli mayinoNkulunkulu ayihluleki. Into mayinoJehova Sebawothi ayihluleki. Into enoNkulunkulu phakathi iyaphumelela.
kubiza ukuthi lo mbizayo uyazi yini ukuthi ubiza ubani. Kangathi sidlulile mamzanele isikhathi sokuba namavesi amaningi kodwa wena ungenayo imiracle. My God. Ngiyayizwa le kaLazarus evuka ethuneni wena usuvukile lapha esibhedlela. Ngiyayizwa leyo ukuthi kukhona abanye babe nezibeletho osara bathola abantwana sebeneminyaka begugile kodwa wena mngaki iminyaka ufuna lento ungayitholi. Check your faith. Ngoba into awangenza mamzanele ngakhumbula umpostoli Paul ethi uma yena emingakithi ubani ongamelana nathi ngokuba kukho lutho olungenzeka kuNkulunkulu abesethu uPetro phonsani inkathazo ze. Uyabona akekho umuntu ongakumema athi phonsa kuye kungekona ukuthi unamandla uthi phonsani inkathazo zenu kuye ngoba yena uyalikhathalela abese uJesu yena lona immemezayo athi zanini kimi ngeke ubameme ungenamandla okubasiza ngeke ubameme ungena ukhiye ukubavulela uthi zanini kimi nina nonke enikhatheleyo abambela bona kodwa mazi wena ngoba into enoNkulunkulu phakathi ayihluleki. Yo, ayihluleki into enoNkulunkulu. Ayihluleki into enoNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu emfundisi wami. Siyambonga uJehova into enoNkulunkulu ayihluleki. Ngithanda ukuthi uGamaliyeli kwakuyindoda ekade ingakhonzi ngisho ukukhonza. Kodwa yamtadisha. Kodwa yatadisha yabona ngoba sihamba nje kukhona abatadishayo. Yasibona ukuthi laba banento mhlawumbe ibona abangayazi. Watshela amadoda ahamba nabo wathi wemadoda yabona laba esilwa nabo kathi sasibabopha abantu. Laba esibabopha manje enye inhlobo asicheleni khona abanye sabakwazi ukubabulala kodwa laba inamandla lento ebona kusho ukuthi kwakubonala ukuthi lapha mabememeza contents ngoba wemamzalelo ukuthandaze la wena kuphazamiseka isigodlo sikaSathane. Kwesikhathi wemntanami awudingi ukuthi umuzwe ukuthi ukhona udinga ukuthi wazi ukuthi utheni. Manje kunabantu abafuna ukumuzwa yabona athi angimuzwa akufanele umuzwa khona ikhathi ohlala noNkulunkulu ungamuzwa bese usala nokuthi wathini bangukusho wathini yabona nje sengigoqa kukhona indodakazi wami uAnne ngakho kwafanele ngiyomlande esikoleni kwa late ngenxa umsebenzi ngakhohlwa uma sengifika mamzalele ngo5 ngiyomlanda ngishawa amahlolo engathi bekufanele ngiyoyithatha ngo2 esikoleni ngimfika ehlele nesecurity bese ngenehla bese ngifuna ukuxolisa ngithi ngiyaxolisa ntombi yazi ubaba besebenza ngakhohlwa ukuthi ngikulande uthi uAnne lo wami ndodakazi yami uthi kodwa bengazi ukuthi uzofika. Oh Jesus. Angazi uthi kodwa bengazi uzofika. Bengazi kodwa ukuthi uzofika noma ungafika. Ayathi umhlabeleli sengiyazi ukuthi wena ukhona. Bengizwile ukuthi kodwa manje sengiyazi. Amehlo aseyabona manje amehlo ami sengiyazi. Sikhuthaza abantu ukuthi lento abayithatha inamandla akakwazi amandla akulento ayiphethe. Kufana nomuntu ophethe ingadlangandla yesibhamu kodwa ozoshawa umuntu ocoshe nje into laphansi ngoba awuyazi lento kuwena lamandla ngaphakathi kuwena okumele ngawe uyawasebenzisa. Babucwezi bakhathazekile abantu isikhathi sika December isikhathi sobumnandi isikhathi la abaningi behla khona isikhathi la abaningi bethi awuthi ngenze nje ngoba ukhisimusi ngoba ngiyajabula isikhathi la bevala khona ngisho ukukhonza bevala ngisho ukuthandaza athi ngiyobona ngoJanuary khona imambane engizaziyo zithi hayi sivala ngoDecember siyibuyisele kahle ngephasika elilandelayo. Shaya umyalezo wakho kumzalwane osekhaya ngalezi zinsukwana ezincane zikaKhisimusi eyidida abantu izingqondo. Unyaka ka2024 ukuphumelela kwawo kuwena kuncike kuyiphatheni kwakho kusukela manje ubulalela. Amen. Njoba nje ngikhuluma manje kusukela namhlanje ukuthi unyaka ka2024 uzoba njani kuncike ekuthenini uzoyiphatha kanjani. Ngakho you must check ukuthi uyiphethe kanjani manje. Ngoba i-character yakho yona ezositshela ukuthi kuzoshintsha u3 abo 4 kuphela ngoba khona abantu ekushintsha nje inamba ukuthi unyaka omusha kodwa impilo yakhe iloki. Manje ke gada manje ukuthi ngoba uNkulunkulu uzokwahlulela ngokuthi uyiphathe kanjani kulo December. So akuzokulekelela ukuthi uzoyibuyisela ngoJanuary ngoba ungakhohlwa uNkulunkulu uhlakaniphile. Kunezikhathi la kufanele ufunde khona ukusacrifice injabulo for the sake kaNkulunkulu.
ngoba ungakhohlwa le njengoba kuthiwa i-festive season kusho ukuthi into enesikhathi esincane kanti inhlupheko kungenzeka ibe 11 months bese kuba no festive manje qaphela Umncanyana. yaqaphela indlela ozoyiphatha ngayo manje yonke into oyenzayo mayibe noNkulunkulu ngoba ayikho into enoNkulunkulu eyake yahlulwa Ayi. Yabona lamazwi ayangiqeda ayikho into enoNkulunkulu ehlulekayo. Oh, siyabonga mfundisi, siyabonga kakhulu uNkulunkulu emuhle. Sikhumbuza sitshela abalaleli ibandla igama lalo, ibandla likuphi uma ngabe befisa ukukhonza nawe kumbe befisa ukukumema bakuthola kanjani abazalwane? ibandla Spiritual Revival Center likhona khona la eThekwini kunombolo 12 kuLillian Ngoyi eWindermere sikhona nje namhlanje ngo11 bese kuthi ke manje ufisa ukuba ningithinte inombolo yami yocingo 0799 006305 0799 006305 or ungaya futhi lapha ku TikTok @Dr. Cwezu 1 lo inamba la ngikhona Facebook uBishop Cwezu anibusise uNkulunkulu Akubusise nawe baba ngibaphindele inombolo 0799006305 kanti ibandla lilaphayana ku number 12 Lillian Ngoyi ilo amgwaqo ebesikade siwazi ngoWindermere liyangena ke isonto na kanjani ngo 11:30 mawukuthi uyafisa uthi uyohlanganela naye ngemfundiso wami siyabonga Siyambonga uNkulunkulu ngawe siyajabula nje ukuthi namhlanje sigcine sikutholile wagcina wakwazi ukuthi uzoba nathi angeke siwakhohlwe lamazwi into enoNkulunkulu ayihlulwa futhi ayihluleki so uma kwathatha yena ungakhathazeki ayi phonsela kuye konke ya uthi uGamaliyoni lento mayinoNkulunkulu izohlula siyekele kukhuluma umhledeni how much more kumina ophethe iBhayibheli ngiphethe into engingayazi amandla ayo siphethe into engcono siphethe into enamandla thina siyabonga kakhulu bazalwane ngikholwa ukuthi lapha ekhaya kukhona okufundile kuningi okutholile kuningi okufundile namhlanje wawezwa amandla kaNkulunkulu akakubusiseke uJehova sisaqhubeka nohlelo lwethu